Samunana ngibingelele ngamukele channel yaMaswiti Mina Production. Mangabe yaqala ukufika ngicela iqiniso lokuthi uyaqhubeka subscribe maqedwe le video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Ngaza kwethu ngifuna nje ukuthi nginivezele ukuthi ke iqale kanjani impi ephakathi ke kwalezi insizwe oyibonile lapha nezintokazi zomkhonto wesizwe kanye no ANC okanye nje ngithi impi ephakathi ke kwale yansizwa yomkhonto wesizwe kanye ke namalunga ANC. Ngicela ukuthi uyibonele. Umelani yini bangwayo uba yini yakhulunywa umelani. Kanza kwethu kule video into nje ongayibona akusikhona kodwa ukuthi ke amaqembu epolitiki alwayo kodwa kulelandelayo uzobona ukuthi kuyaye kwenzeka ukuthi ke impi okanye mhlambe ke ingxabano naye ke nijabulele uma ngabe nihlangene nabangani nidudana ke nimemeza ke nilwa nalabo enisuke nilwa nabo bese ke iqhulu livesana liphume nawe usuwedwa. Ngicela ukuthi ubuke ukuthi ke kwenzakaleni uma ngabe le video iqhubeka. Hayibo lo baba wasase serious kanje. Lo baba mfo Ngana kwethu angazi noma uyabona yini ukuthi bekukuhle kudeliwe kade ke kusaqalwa kule iqala le video lena impi saqala lezi insizwa ke nezintokazi ke zikhafula lensizwa zimemeza zithi ke uchazelani ulwelani musa ukulwa bemmemeza ke intimidator ngesingisi uma ngabe ke esejikela ngemuva emontweni yakhe sebuya ke nomkhono wekade okuyisibhamu eseqondana nalo oyedwa bonke laba abanye sibethule njengamanje sebehlehlile sebethi pho thina senzeni usebhekene nalo oyedwa kushuthi ke iqhulu liphume nayo kwaba uyena ke onebhadi ngenhlanhla ke kwaziwe ke ukuthi ke lempi le ixazulule engakabikho umuntu ke olimalile. Nganza kwethu asazi ke ukuthi ke iyozala Nkomoni mhla ka 29 May 2024 okhethweni. Ngiyafisa ukwazi ukuthi ke kuthini ukuphawula kakhulu lolu daba bese kungishayela like ungakhohlwa ukusubscribe. Ngiyabonga.